Alright, so today we're reacting to a fair fight of Skeleton versus Caesar. And I cannot wait, let's check this out. But before, angana notisile tikameli to react with channel ya Maseko ngoba ngesa react phela sizowenza ezinye izinto. Here we go. Okay. Written by Sunny the Cosnats. Hey Bashan, lalela mina ngitshela qondile American France. Awona country ngishoyo. Niyano babili benyohla khona. Qondile kumnanda phaya. Yabo lapha indaba esikole ayikho. Hlezi wanjalo uye esikoleni ugeza. Hayi ayikho yonke leyo nto. Yabo lapha. Ile nto baxoxela yona ngeke. Ngihlobo amathoyizi wafunayo. Izani ngabo skeleton. Yazi nene ukudla khona. Kudla se American France ku dop. Awuthi ngibona ukudla lokuphethe lapha. Ayotheni? Awuthi ngibona ukudla lokuphethe lapha. Ha, seqaba ingane ngeenqayi manje. Hey, nomjeti ningi. Yola. Babuke bambuka kanjani bathi hayi bathi zama ukwenzani manje malu. Hawu kudla nje ngenza se American France ngihlamini kudla nje zila mabheka pizza ngihleya ngenza se American France ayipho yazini awuthi indlela ukudla kwini ubenza se American France zimhle phela nina base American France andidinga ukudla nje. Abona ke mase kunje ila soqala khona ukulwa ke usodludla kwami like ngakuthatha yonke into yami odukudla dog kanjani manje lezi intwana ayithuli la kodwa American France the best country in the world. Oh yazini siphatha imali eningi imali engama million mophatha imali encane uyaboshwa ayikho imali eniphethe lapha encane. Hayi 10 rand at least zinemali intwana manje ephathi imali encane nje ngobosha American fan iyapi boy payithini American fan the best country in the world ke ishone mvana American France uzana bafana uzana American France hey ingaye nje nana selinde shamunga hayi hayi mele strip mshana yami thatha ama notes bo melenze show ukuthi makithekini yasmile melenze show to ufake ibuku ya drip melenze show to yaqona skeleton bafethu nanizothola abantu abanjengonana so yebo so hayi sengifike waza edbo namhlanje hayi oyinto encane lena la akumjito break hayi ngiyabona naso ay relax phela mfethu I feel like to take busy later. yazi mbengabeza Yeah. Hi, relax. Okay. If I die. Kwa shulu Fatima. Skeleton, ngiyakuthanda. Ngifuna zizana. Qondile? Yeah, qondile. Uma. Unbelievable. What you have? Skeleton. Serious? Okay, Skeleton. Ngiqinisile. After lento wayenza sikhathi siyola noMakhovula, wakhombisa ukuthi uyangithanda. Waqonga isibindi, ngiyayiqenya ngawe. Nawe yazi, angiboni igwala mina. Hayi, ngiyabona. thatha ama notes uyilwele intombi yami yafunda bafethu abonana niphene eduze Manje pho thatha ama notes ningamboba ndretha kuphela awusikhethe ngadlala. ima utheni wabona akithi ngaqeda ngayo manje pho kwalaphi
Skeleton ngadlala. Shintsha man. Uvula naye. Hey. Skeleton asikele manje ukukhuluma nabanye abantu. Asikhulumeni ngathi. Okay. Relax yabo mina. Phatha kahle. Qondile kuzoze kusho ukuthi hayi skeleton yazi ungiphethe kahle. Awuqinisile ukuthi uzongiphatha kahle. Ama senzobukana ke mfethu. Like. Yo. Hayi manje skeleton. Ayibonini. Ngalole ndancane kuze ngizobona ukuthi serious ngami. Okay, ngizonesikhathi singanani 3 months. Yeah, 3 months. Yeah. Abekangihlala ngamele siyeke. Afala qondile. Ho. Skeleton, awungeke nana. Linde yanganga. Ngilinde kubuka kaJesu phela lapho. Amasonto abangaki la? 4 8 12 weeks ngeke baba. 3 weeks? Yeah, 3 weeks. I know umkhulu 3 weeks baba. Takatita for yonke into esenzele yona. Siyabonga kakhulu ndoda. La imali yakho. Siyothenga amagwinya. Hayi ngayibala. 60 ngizokuyibala. Kodwa manje ngathola ukuthi ayiphelele. Mina nawe. Hayi uba. Hayi mina ngifuna uqaba mama nayi. Ayifana angiyiboni okay lokho ngihamba manje lokho ehlekayo manje lokho isathintana ngeke. Kumele si relax for sihambe sixoxela kanje. Sanibona. Sacela indlela. Oslet. Khathele something. Waqhekeka. Wow, this is beautiful. Ema yaphelela phi? Yaphelela baba ngikhumbuli ngimbone egqokini. Fethu. Yabo manje. Mele sibize uFago aze ishange diamond test noma ubaleke ngoba uCasper washo njalo. Yadlala. Nanange buya. Kasi ulandana. Shashanda, tangishiya itaxi. Ba bet. Oh, awuluzi. Machine. Ayithiwe mina. Ayibo wenzani lapho skeleton? Mana. 1. Machine. So. Ngazo kembule baba ngeke phela. Efethu sakhona imali buya. Ena inkulu le ndoda le. Eyingadlala. Ungumani ndoda? Efethu yabona intombazane lapha ya. Buka inhlanja. Ntombi yami leya. Ngithanda kabi. Yenza noma yini ngisho. Manje? Hawu manje. Betha ngayo. Mowin thola kiss again. Qondile. Manje ubiza malini? 200. Awungeke. Ngcono 150. Ini? Yeah, 150. Angeke 199.99 cent. Ayafana le. Okay, 150. Ayamsaba baba ngeke baba. Oh. Baba namathasa ekushube kanjani ngabo betha mfethu. 3. Mana 2.
1 4 5 2 Ni? Skeleton, kanjani manje? Hawu. Skeleton. Hawu ma, sijampile. Ni? Like mukabanga ngabale kuzofika like Skeleton, ushava amaphepha ngami? Ni? Skeleton ngitshela hapa mpela asi. Hawu, suku lokuqala bethi ngithandana. Kodwa ngeze uthoyile kesinini. Uthe, "Mfana, sokuqabuka." Wathi wena wenza noma yini akashoyo. Skeleton, mina nje unikiswami. Anginjalo shaya umuntu. Hey, akukho esizothola la mfana. Awafethu. Ni? Kade sebenza Hawu boss lady man, ngiqonde ngitawafika. Skeleton ngiqhaza mina bakwethu. Awunana ngiyaxolisa baby. Pepe bonginuka ungijoyile kabweni. Ngish. Uthe imali lokuqabula Skeleton se 150. Imali encane kanje. Nama ngithe 200. Skeleton shut up. Ngifuna ukiswami. Ongishaya umuntu manje. Shaya umuntu. Sis. Mredo ukubona ifight. Solenda. Mfana ufuna malini? Siye indaba yokukhisa. Hey, angifune imali. Ufuna ukiswami enguwinile. Mawunjalo shaya umuntu. Ayikesho ukuthi uzoshaya umuntu ngoba ukhiso uzothola la kimi. Sorry mthetho. Buka la mthetho. Khona indlela singalungisa ngayo lento. Okay, nansi enye indlela. Ngithola ukhiso angithola i-face fight nalomjida manje. I-face fight? Khona lokho. Ufuna mina naye sibhekane ngqo. Yes, Skeleton. Hayi uzolwa Skeleton. Face fight. Hayibo. Skeleton uzolwa ngenkani oyiphelele yami nawe. Ne? Hayi, ayikhale ndo. Ayikhale. Ngiphambi kusasa ngidinga insuku zokujima. Yeah. Ngithi ubona ifight bafethu. Come on. Funa ubona ifight. Awude Skeleton ngixhaphaza nje qiniso lidlini. Hawu mengithi ngiyazana. Awafethu usayapho. Indaba vele nike Like usalapho dog, like relax apha. Mfethu ushaya iflop umjita am relaxing. Xa kuyinto sengazukembula awukwazi ukufaka inami phakathi. Nami ngithi ngiyazama ukuze ngithole imali efast. Ukuze nawe uthengele something. So wena ukembulele ukuthi uzothengela mina something. Ngibona isimala la khathi umshaya sengithengele postlet something. Nami ngabona ukuthi ngithengele something uzojabula. Sanda ukuqala nje kodwa ngathi soba nenkinga. Skeleton angimele ucompare relationship yethu nabanye abantu. Qiniso le ngabe ubana abanye abantu dog like wena focus into yakho. Izinto esiwa ngaphakathi kuphela. Futhi asikho isidingo sokuthi uyifa inkingeni ngokuthi ufuna ukujabulisa mina. Fanele uyenze into esemandleni akho Skeleton ungayifakeli pressure. Mina bengimjabulela nje uposted ngoba inhlito yakhe. Bengingasho ukuthi ngiyayifuna. Type she W na. Father God. Oyithola ngithamthebule. Yebo, samthebule. Hey Skeleton siyafunda Monday, Wednesday, Friday. Besikole. Indaba yesikole iqondile bafethu. Yo. Ya wena mfana. Wepho. Wena mfana uzofana kufika yini kushayele khona. Hey plazanti afika kwabazali. Wena mfana vele ufika kuthethwa. Ish, sorry uncle. Ngithi wena ungishaya ngebhola. Ish, obeyiphutha uncle. Pendula umbuzo. Ish. Kuphi ke wena mfana? Ish. Ekhaya. Uncle, uhlala athi yafika nje kule ndawo. Wena mfana. Ekhaya ngale. Hawu uncle, azingithethe ixakayo la. Lapho ngangisiza. Awona tafa mjini. Abantu abayi understand. Lapho yena ungangisiza. Hey. Hayi uncle, yazini ngibona ne. Peace. Inzima lendlela inameva iyahlaba kuqothandazi. Sanibonani class. Imina ke usisha wena omusha.
igama lami Ushona skeleton uzofunda kule teacher. mina uzonifundisa imaths nesiZulu. Maths nesiZulu sizosebenzisana naye. Ngesemba ukuthi ke sizosebenzisana kahle nani kulonyaka. Yes sir. Oyedwa akaqala iculo kwesikhuleke. Avulekile masango. Amen. How? It's a boy. Like dog munge usalinde beze beqeda ukuthanda nanothisha nayo ucimezile like what the ingake mga Amen, hallelujah. Singamabhanyela eklasini. Yona mfana. Ayingeke unamakhala ngefana. Ngeke unamakhala thisha. Yo, azu namakhala. Oh, wena lo sithandaza. Yes sir. Letha la lo kwini. Uzolenzani like mfethu? Uyanxaka mfethu uthisha masethi lethito yakho like uzolenzani? Iyami nje. Nalele, let's. Umbuli yamba kanjani? Se, akhona amanyaso uhleze phetha u4. Haya, mpimpi fethu ayikho into engizona nje ngibhiphi eclassini. Bo le ngane ethanda ukuthandwa fethu ayingeke. Ngathi ngayishaya. Kholazi maku class rapper njengami. Ngidada ngiclass rapper relaxed mina. Yo, Hakwatisha. Wena dini. Ewe. Uyishayela nengane ngwekwini. Wena ngicobeleni. Ngizomshada mncane, ngibele ngimcophile. Hlole. Adelele. Ewe. Uba igama lakho. Igama lami ngoAmanote bambiza uMagomede. Lalela. Ngaphi ngishaya ingane ngezwe. Ngezwe. Intando shesa la. Mina manje ishaya ingane mama ngikhuluma naye yenze nje. Yazi lento yenzani? Skeleton. Skeleton. Hayi ngabuza nje. Yeah, kana skeleton. Hayi kuncino. Like uhlangana ne relationship. Usubayigwala. Fela lapha uzinto esondayo kuphela. Osondayo. Undile uyamthanda umuntu osondayo. Bathi khuluma ngoJesu kuphela. Usho kanje? Ya, sokubona kuzohlangana. Baba. Ngizokuthusa kungififa kunesizwe. Baba ngisenkingeni. Baba, ekukhohlisa. Sihlephula usizwe. Apha ehlephulana lwamjitha. Amthembi nomjida wakhe. Naso bedakhe uzofunda la ekhaya. Ya, kusho ma. Hayi siyabonga. Hayi, belenjani manje isonto ezona? Yo ungabisabuka bekumnandi. Hayi, ngiyajabula Yeah, kade kumnandi. correct. Ya, manje wena liphiphe solazi eBhayibhelini. Hey. Oh yeah. Thanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena.
Ya lelo vesi lakho liyakhuluma Sure, umakhelwane wakho uyabona nje. sile wena. Litholakala kephi? Ukuthi Mina bezombuza lokho litholakala kephi? Class kusukela namhlanje akekho umuntu uvumele ukuthi edle eklasini siyazwana Ayikho ke leyo nto. lesenisoyenza Yikho leyo nto. singayixoxela nje ama-holidays ukuthi abenjani ngekho mhlawumbe ufuna ukusixoxela ukuthi ama-holiday akhe benjani Hayi. Awu. Skeleton nje futhi uyoxoxa phambili. Isimali singaka futhi singaze Ngena phangweni. Uzokhuluma ama-holiday. Kuningi okwenzakalile. And futhi kuningi engikufundile. Okay. Kulama holiday. Ngifundile ngabangani. Thatha ama notes bafethu. Ngabangani. Andi ibhuku lakho, thatha ama notes. Kuningi ongakwenza. Yeah. Lempumelelo futhi ungayithola. Type. Kodwa uma unabangani abangekho right eduze kwakho. Kuningi okuyomoshakala Kuningi okuzomoshakala empilweni yakho. empilweni yakho. Futhi mora bafethu tholana abana ba right. Njengami nje aboma like aphinde subscribe. ukhuluma nofana. Hayi, indoda le. Amashikalazi abuye isibhedlela. Athula nje ubodile inkalazi. akekho omunye ufuna ukukhuluma Skeleton. Inkalazi. Fuka manje. RIP inkalazi. Yo. Usedeskini. Ngikwatisha. Bakhuluma njalo inkalazi. Mhlawumbe isibhedlela. Thisha. Wangishaya Fatima. Wangishaya. A fair fight game. Ladies and gentlemen, Caesar vs. Skeleton! Hey. Money fight bafethu. Bafethu uma une snack hambo slanda mina nginaso. Oda. Let's go. Skeleton, 0 fights, 0 wins, 0 crown! Odi fight yakho kuqala kumele limjabulele bafethu. The undefeated, 30 fights, 30 wins! And now that is crazy, dog. I'm not gonna lie. I mean, I'm making sad. It's hard. 30 wins, man. It's a fit. Hey. Yo, that's a little good. Viga pela frente. No, viga frente. Come on, Skeleton. Oh. Damn, bro. Ngixolela ngaze ngixabane nawe bra wami. Sixabanisa abantu. Mina ngicwele ngawe. Ngicwele. Ima. Usuku lonke bra wami. Dinga isize lakho. Kusenkingeni. Mina bra wami siqhatha abantu ngicele ngawe. Ngicela ngawe ngiqala ukubona. Ngicwele ngawe.
nginikeze isizathu esisodwa sokuthi ngingaqedi ngawe la. Ngathi ngam-fast forward nje lo mjida uma ekhuluma. Ekucane, bro, Nginikeze isizathu wenza noma yini, bro. esisodwa. I like dog. Uzokwenza noma yini engishoyo. Noma yini bro, noma yini. Nci. Ngishele intombi yakho ngadlala. Uma uzokwenza yonke into engiyishoyo sengikuxolele, nawe lempi oyobhekana nayo usuyinqobile. Leyo nto uzoyigaxa ekhanda, uyikhiphe empini, ulume kanye, ulahle phansi. Oh, sithi ngikhumbula ayiluma elafiphansi. Right. Now, wafuna namasa zokhala nco. Yo. Skeleton, ulenje ngendoda. Ngiyayiqhenya ngakho. Kodwa-ke ngiyacela ungaphindi ugembule noma ngathuba ukosiphi isimo ungaphindi ugembule. No, that ngitshela yona dog. No matter the shock ama stances ungagembuli. Hey, 3 weeks. Alright, now that's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please don't forget to smack the like, smack the subscribe. Check out this video right here or this video, or click right here to subscribe to my YouTube channel. And guys, don't forget to leave any question that you have for me, or any trick questions that I can ask people for my upcoming videos. Peace.